begula, abanye bangena benoshukela baphume benjalo ngoba insimbi ilahlekile. Abantu bangena benezinto baphume benjalo benezinto sowulahleka insimbi. Abantu babisela insimbi. I still remember all the event. Lithi iBhayibheli uMaria noJoseph babehamba nomntwana kodwa umntwana wabalahlekela. Lithi iBhayibheli babuyela eJerusalem besiye kudinga umntwana. Ngoba uyadingwa kwenzeka sithi sikhamba naye kanti selahlekile, sinaye kanti ngasekho kithi, kufanele sibuyele emuva. Sibuyele emahlangano nendlela sithi moyingwele siyawudinga, moyingwele siyawufuna, moyingwele sidinga wena, sifuna ubuso bakho. We need your presence. Ubahamba singenawe. Phili futhi ayishiye emuva. Zahamba umlilo zawushiye emuva. Kanti lithi iBhayibheli abantwana bakwa-Israyeli babehamba lefo kodwa ntambama bahambe nensika yomlilo. My God. Sifuna abantu abavumayo, sifuna abantu abanenhliziyo ebethi bikhona yona insimbi eqaleni kodwa manje angisayizwa. Yona insimbi ikhona kodwa angisayizwa. Ngoba bengiyizwa lento noma ngithandaza ngizwa ufike the Holy Spirit kodwa ngiyakhuleka manje angisamuzwa. Let's go back. Kalani bengimuso phela. Kodwa manje ngathi khona masahambi kahle. Insimbi silahlekile. Insimbi siwile. Insimbi siphumile empheneni. Ubeni-intercessor bengithandaza kodwa manje liyaphela usuku ungathandazanga, ingakhonethanga namazolo ngoba insimbi siphumile. Abantu bayangena, abanye bangene befuna izinto kodwa bengazitholi endlini kaJehova, beyithola phandle ey'nyangeni ngoba phakathi endlini yenkosi insimbi ayisekho. Bathathe nezinto ey'rongo ngoba phakathi insimbi ayisekho. Lalelani bazalwane, the gospel is not cheaper but the gospel is in power and demonstration. Ukuze ngimemase kungamandla amvusa wabafileyo. Ifanele ingamandla kaNkulunkulu. Asiyo lento ordinary bazalwane, asiyo lento eshiphayo bazalwane. Nikubona abantu bebaleka besiya phandle ngoba amandla phakathi asekho. Lento into yamandla, lento into yomlilo, lento into yepower. Into yepower le. Phakathi izandla zakho.